Mfowethu Baba asekubingelele sikwamukele kwi-KZN Chess Open. Sabonga mfowethu. Mhlambe mfowethu njengalokho sila nje namhlanje ijeni yakho uma kuza la kwi-chess iqale kuphi iqale nini? Oh, it's a long journey mfowethu. It's a long journey. I-chess ngayifunda ihostela kwaMasho. Oh, okay. Ngezimo ezithizeke umuntu wayekade ehlala elokushini. Kwase kusiphoqa ukuthi ke umuntu ayohlala ehostela ngoba ehostela kwaMasho ila khona kwakuhlala khona ikhehlele ngizalayo. Oh, okay. Kusho ukuthi ke kwathi ke mase ke sisixalo isimo kwafanele ukuthi umuntu ake yofihla ikhanda ehostela. Kuyaziwa ukuthi hostela ezinye zeindawo ezithathwa ngokuthi indawo ezinomgosi kakhulu. Kodwa ke abantu abaningi abangakwazi ukuthi ehostela akuyona indawo enjalo. Ehostela kuyafana nakwezinye indawo. Ziningi izinto ezinhle ezenzeka ehostela. Maningi amakhono aphumayo khona ehostela. Ziningi ifundiswa eyiphuma khona ehostela. So ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi umfana wasekhaya ngasosikhathi wayifunda ezikoleni lezi ePhoenix ezazingcono kakhulu kodwa ehlala khona ehostela. So babe baningi futhi nabantu ababehlala euniversity ababehlala khona lapha ehostela. So nathi ke kwaba ukuhlala kwethu lapha sahlangana nabanye abafowethu. Besathi masihlangana nabo basifundisa lo mdlalo we-chess. Ngoba umuntu wayengazilutho ngento ethi uyi-chess wasifaka kulo mdlalo saqala nathi ke saba ne-interest uyabona ukuthi awuyini lento leyo uyabo idlala abantu ababili futhi mawuthi uyayidlala ukuthi wafanele ukuthi ungawubanga umsindo kufanele ukuthi abantu bangadoleki ngoba thina sidwele lapha ukuthi kwakudlala umlabalaba namakhadi uyabona into leyo esikhule sidlala umlabalaba namakhadi uyabona manje uma udlala nje kuyatolikwa la ngaphandle bathi hayi bashawa labantu kunjani yes bashaya phe kwabo uyabona so kuyakhulunywa nje lo mdlalo kuyakhulunywa manje lo okuthiwa uyathulwa nje tu awukhulumi uyacabanga nje kuphela uyacabanga ujulile siyayibuka lezi inkomo lezi ukuthi hey sina sazi ukuthi inkomo lezi I don't know uyayithatha ukuthi icishe ifana nomlabalaba le kodwa sithe masezidlala sa understand ukuthi no akuwona umlabalaba lo lento ijule kakhulu sayibona lento ukuthi cha ifana njengempilo uqobo lwayo lento so lento iyawuqaqa ngempela umqondo. So ingakho bathi hayi ukuthi idlalwa abantu abahlakaniphile i-chess kodwa i-chess ikufundisa ukuthi ube umuntu ohlakaniphile. Ngezinye indlela abadlali be-chess akhona ukuthi ngabe abantu abahlakaniphile kodwa i-chess ebahlakaniphisa bese basengazi ukuthi abantu abahlakaniphile. Yes ngibeka kanjalo. Uyabona lento leyo ngoba indlela eyenzayo ngoba lapha into eyilekelelayo ilekelela indlela yakho yokucabanga. Uyabona lento le ukuthi ukwazi ukucabanga ngendlela ehlelekile. Yes uyabona ukuthi izinto uma zifika kuwena la ekhanda ziziningi ngoba ziningi into esiwesekhaya kodwa ube nendlela yokwazi ukuzicabanga ngendlela ufuthi ukwazi ukuthi mase usofanele uyenze ngendlela ehlelekile ukuthi okay ngizoqala ngalokho ngize ngalokho. So sakufunde ehostela konke lokho kwaMasho. So ekufundeni kwethu kwasho ukuthi ke saba mase sihlangana nomfowethu waba ukuthi siba nepassion ke manje le esitolo fuku ukuthi no le game asiyibuki nje thina ukuthi it's just a game. Sayibuka ukuthi le game thina kufanele yaziwa abanye abantu. Sase ke sithatha ke ukuthi silokho saba involve ke manje kuma games ayekhona ko workshop sibuka ama game ayidlala workshop kwakune chess ayinkulu lapha kuthiwa garden chess yayiba lapha workshop saqala khona lapho sathola isipiliyoni sadlala sasuka lapho futhi sangena kuma tournament ayenziwa emalokishini sayimbandakanya lawo ma tournament ngoba vele sasingabantu esasikhule vele emakhaya sikhule sabantu abayithandayo ama activities ukuba involved kuma community project. So saqala lapho ke ukuthi nathi ke sithi mase sithole lo mdlalo lo waba igroup thina sawubona thina njengento ukuthi no le game singayithatha ukuthi siyifake ezikoleni ngoba saba nalo iphupho lelo ukuthi lo mdlalo ufune siwufake emphakathini
bese siwufaka ezikoleni ngoba siyazi ukuthi into uma uyifaka esikoleni iyakwazi ukukhula namakhono ayakhula kahle ngoba abantu abaningi basobe sezikoleni so kwaba yiphupho lethu ke lokho sazama ke ukwenza izinto eziningi ezahlukahlukene ukuthi senze ukuthi siwukhulise lo mdlalo we-chess lokho okwagcina kusiholela ekuthenini umfowethu uSandile ongulamali okuyena oyekade enepassion enkulu ye-chess ngoba mina khona la kuhamba khona isikhathi ngangathi ngumuntu nje okhathalayo kulento yena wakhula kakhulu kulezi zinto zoku-organizer wangena kuma-organization wathatha ama-responsibility lapho wadlala nama-clubs amakhulu wa-attenda mina ngaso sikhathi ngakuwumuntu nje olekelelayo makhona eyenziwayo i-interest yangathi iyaqala iyadingilisha nje ingekho right kwase kuthi kuhamba kwesikhathi ngibona umfowethu ukuthi wayene-passion enkulu ngase nginxusa umfowethu ngithi mina umfowethu wasengitshela ukuthi no ngaso sikhathi kwakusewumeya ubaba u-Obert Mlaba owayekade umeya wathi yes imayethiwe wathi uyafisa ukuthi alokhu axhumane naye ukuze sithuthukise lo mdlalo ngoba sasabantu thina ekhaya esasihlala siqoqa sijula ukuthi yini indlela esifanele senze ngayo ukukhulisa i-product yethu noma i-activity yethu esenzayo so umfowethu ke uSandile sambona une-passion efuna ukuthi lento ayilokhu wathi ufuna ukukhuluma noMlaba ngathi mina no I remember ngathi mina no man let's go for big dogs uyabona lento leyo asingayi lokhu official omncane sekufisha abakhulu ngalesi sikhathi ke nibuka lento nifuna ukubamba noma ukuyisa kofisha abakhulu ubani okuyena coach wenu kuyena yonke le journey yenu kusukela lapha nakamasho uzofinyela lapha senibona manje ukuthi lento isifanele ukuthi ifinyelele emphakathini nasezikoleni ubani lokuyena coach ngoba owasifundisa lo mdlalo angibazi nomfowethu ukuthi kuphi namanje ngisamcinga ngisamfuna kuthi uSipha sasibizana ngehlathi ke uthi uSipha kwakuSipha igama lakhe okay so wayehlala eClermont abamaziyo wahlala nakwamasho kodwa wasehlala eClermont la sadukelana khona ke eClermont so manje seniqhubeka nje sasiqhubekela ke nje thina ke sifundele chess sibamba lapha nalapha sifunda sithola lelo lwazi uyabona likhulu ulwazi lwakho ngoba kwi-chess the more dala the more uthola ulwazi noma uhlulwa and into emnandi nge-chess ukuthi the more uhlula kakhulu le more ufunda kakhulu the more uhlula kakhulu the more ufunda kakhulu so umdlalo nje omnandi kakhulu ukuthi lana you don't lose bayibasho nabanye bathi i-failure i-opportunity to learn yes so kusho ukuthi kahle kahle i-chess iyaqinisekisa lokho ukuthi ngase sikhathi uhlulwa uthola ithuba lokuthi uphinde ufunde futhi ukuze wenze kangcono yes manje akesibuyele kule ndaba yofisha abakhulu yebo ngalesi sikhathi ke seniyibuka lento ukuthi isimele ukuthi iqhubekele phambili ifinyelele emphakathini nasezikoleni nibuka ofisha abakhulu okuyibona engase niyise kubona imuphi lo enathi manimbona nabona ukuthi hayi sengathi uma singabamba lo ngabe sibambe impela wona ufisha omkhulu mfowethu kwathi kulanga woma 2000 I think lezo khathi kusho ukuthi nje udaba ngathi ngiyalibeka kanje kwaba khona isimo esasivelelayo ekhaya lenkandla la khona umndeni wakithi washona amalungu sikwasoleka amalungu awu4 emndenini nje asekhaya same time belimala emlilweni ngoba kwakune generator eyayikade isendlini kumhla ka31 December behlele nje kukhona nalabo ababehlele kwamakhelwane beze khona lapha ekhaya so kudlala ku-TV kunene generator uthi kune leak yayikhona so bathi bethatha ikhandlela bobheka ukuthi yini inkinga yayikhona boom i-generator washake amalungu omndeni kwakhona umfana wena wayekhulile owazama ukubakhipha ngefastela laba abanye ingane ezincane naye kodwa esha abanye ke abo4 baphelela khona lapho kwathi abathathu basha ngokuthi imphefumulo ayisekhona kwafike indizamshini helicopter yabathatha laba abathathu abaphuthumisa eThekwini eKing Edward so emva kwalokho ke balala ke khona esibhedlela ngaba attenda ngoba ngangifika